Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusambiswa ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usube kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukele ohlelweni. Wembukelo wesifazane udabuka esifundazweni saseLimpopo olunye uhlobo lwezinja ama-pitbulls amabili washonela khona lapho. Kubuka ukuthi lezi zinja zimkebhule izingubo zakhe zamluma kabi ngesikhathi esihambela. Kanti uMelita Sikole neminyaka engu-43 obudala uzamile ukubalekela lezi zinja kepha zibe sezamnamathela wangabasazi ukuthi uzobaleka agciniphi. Lezi zinja zibe sezimbamba zamdephula washonela khona lapho. Kubuka ukuthi lesigameko senzeke ngesithuba zango-5 ekuseni namhlanje. Kanti okhulumela amaphoyisa uLedwaba uthe umnikazi wezinja umnomzane Ntshabaleng Charles uboshiwe uneminyaka engu-62 obudala kwabe sekuvulwe icala lokubulala ngongenhloso. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.